uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nakumama umpostoli, kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ekhayeni lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Cela ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu asevangelini nasegazini lakhe. Nginobufakazi bazalwana ngoNkulunkulu osithandayo nowasithandayo singathandeki. Last week ngifumene uyalezo ovela kuNdodana ukuthi ikhampani yakhe ithole i-award, nokuthi njengoba ebesebenza i-Gauteng Province wathola neProvince yaseLimpopo ngo-2024. Manje uNkulunkulu usemnikeze iProvince yaseMpumalanga neKimberley. Ngibonga amandla kaNkulunkulu ngoba masikhulekelwa uNkulunkulu uhlanganisa nezingane zethu nama-families ethu. Ngithe ngempelanyanga kaFebruwari emva kokukhupha okweshumi, ubaba umpostolo wangithumelela umkhuleko njengoba ekwenza kithi sonke every month end. Uthe ngisalalele umkhuleko, amehlo ami abona ingaphakathi lami. Onke amathumbu, zonke inyama zami ezingaphakathi bezisikekile ngathi zisikwe nge-scalpel blade, le blade le esetshenziswa esibhedlela. Uthe esakhule kanjalo yonke le misiko ibithungeka. Waqhubeka ekhuleka, ngibuka kuthungeka zonke le ndawo zesiko la kumina ngaphakathi. Uthe ma ethi amen, kwabe sekuthungeke konke. Ngibonga uNkulunkulu nalapho ngamandla akhe. Untombazana wami wokugcina ngithe ngibuya enkonzweni Sunday, wangena la erumini wakhiphe onke amehlo ekhanda, wanikeza ifoni yakhe. Ngabona efonini yakhe uthola ibhasari angakhange ayi-aplayele. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane, akukho kuhle kimi ngisahluleki, kodwa uNkulunkulu ubonakalisa amandla akhe usuku nosuku. Kunaloko-ke ukuthi kimi uNkulunkulu uma ekunikeza okuningi naye ufuna okuningi. Ibhasari khange aze ayi-aplayele bazalwane, and ufunda kwi-private university. Ngibonga uNkulunkulu osithandayo singathandeki, noNkulunkulu oluthando. Ngibonga nabazali asinikeze bona abasithanda ngomzwa kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.